We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngosikoni ngoba wabulala ubhuti. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane okhulele endaweni yaseMpumalanga eBarberton. Ngikhuliswa umama kanye nobaba. Ngebhadi-ke ubaba wayekhubazekile. Mina vele ngavela enjalo. Kodwa kuthiwa akazalwanga anjena. So ngalokho ubengasebenzi. Umama yena ubewuklina kwenye yezinye izitolo zangapha ekhaya. So isimo sasekhaya bekuphilwa nje ngokuzama. Angithi bekuba iholo likamama, kube igrant kababa kanye neyethu izingane. Babesizale siba u5 izingane, kwandlula eyodwa emhlabeni yomfana. Bese kusele amantombazane amathathu nomfana oyedwa. Ubhuti-ke yena ubengumuntu ongaphiwe esikoleni. So ngaleyo ndlela washiya phansi indaba yesikole ka-grade 10. Wabese ecela abazali ukuthi bamuthathele ilayisensi ayozama ematekisini. Ngenhlanhla futhi emva kokuthola kwakhe ilayisensi wavele wawuthola umsebenzi. Shuthi ngokubona-ke ukuthi imali incane mangicabanga, wavele wazenzela yena ucode 14. Wabese eyoshayela ama-truck. Nesimo ekhaya sashintsha nje kakhulu ubhuti makathola lowo msebenzi. Ngoba wazama bandla ukuthi akhulise indlu yasekhaya. Angithi phela sasihlala kuleyo mxhaso. Nami ngafunda ngawaqeda amabanga aphansi kanjalo nawaphakeme. Ngase ngiyofundela. Ayikho-ke into engangiyiswela bandla ngoba phela ubhuti wayezama ngakho konke okusemandleni akhe ukuthi angelekelele la ngishoda khona. Kwakuyimi okugcina ekhaya nowaba nenhlanhla yokuthi ayofundela euniversity. Laba abanye ababanga nayo inhlanhla yokuthi baphase kahle, kodwa bona bafika ka-matric. Ngesimo semisebenzi engekho-ke kwelakithi, umsebenzi wami engawufundela wobudokotela angikawutholi kuze kube inamuhla. Ngathi uma ngiqeda ukufundela, ubhuti wahlala phansi nabazali, wabese ecela ukuthi naye ayothola elakhe itshotshomba lokufihla ikhanda. Bavuma abazali bangaba nankinga. Wayithola-ke ubhuti indawo khona endaweni. Sasijabule ngendlela eyisimanga. Wase eyakha u4 room, wathi esuka lapho wathatha unkosikazi. Bathola nezingane ezimbili. Futhi nasekhaya waqhubeka nje elokhu ekuthenga bandla ukudla. Sasizwana kakhulu nobhuti wami. Angifuni ukuqamba amanga, yena wayengumuntu othanda kakhulu amantombazane. So zonke izintombi zakhe zazifona kimi. Mina bese ngiyomkhipha endlini uma ngabe ekhona. Angithi phela ngoba ubeshayela ama-truck, wayenokuhamba iviki lonke ngokomsebenzi. So kwakunalo sisi kulabo makhwapheni bakhe owafike wakhipha bonke laba abanye, kwasala yena kanye nomakoti wasekhaya. Ubhuti ubengalenzi iphutha lokulala ngaphandle, bengabe kungasiwo umsebenzi.
Kodwa kulona ubekwazi ukuqamba amanga athi uyasebenza abe aye kuye. Baqhubeka nje ubudlelwane babo isikhathi nje eside. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi umakoti wasekhaya wagula, kanti ngebhadi uzoshona. Sasibuhlungu-ke ekhaya ngoba phela sasimuthanda nathi. Wafihlwa-ke umakoti kabhuti, wazila ubhuti, kodwa ekuzileni kwakhe wayelokhu exhumana naye usisi lo wayengumakhwapheni. Umakoti usishiya nje emhlabeni, izingane zabo endala beyino-9 years bese kuthi le encane beyino-6 years ngaleso sikhathi. Ngendlela ubhuti wami wayezithanda ngakhona izingane zakhe, waqhubeka nje wahlala nazo, kanti futhi bekuyizingane ezabafana. Kwashaya-ke isikhathi sokuthi ubhuti akhumule inzilo. Ngithi sisi akuphelanga nezinyanga ezintathu ubhuti ekhumule inzilo, wabese eselanda lo sisi wahlala naye. Bathi uma bemukhuza abazali, wathi wenzela izingane zakhe. Wacela umama ukuthi azibuye izingane zizohlala nathi, wala waphetha ubhuti. Yayingekho-ke nabo abazali into abangayenza. Lo sisi-ke wafike wazenza umuntu olungile, azinakekela izingane, nasekhaya ukudla bese kuthengwa nguye akulethe. Kodwa into engayibona kuyena usisi, wafike waziqhelisa kimi. Phela ngangizitshela ukuthi ngoba bengimazi vele ukuthi uphila nobhuti ngisho umakoti esaphila, so sizobe sisondelene sinaye. Ngabuye ngazitshela ukuthi unalento yokuthi ngisazoqhubeka ngifihle abanye omakhwapheni bakabhuti. Kuthe nje emva kweminyaka emibili wamlobola ubhuti lo sisi. Ilapho-ke ubhuti la waqala khona ukusishintshela ekhaya. Wayeka ukusenzela izinto ethi yena sekabheke umuzi wakhe. Kwasimangaza lokho, kodwa sabuye sazwisisa. Bezithi izingane mazivakashe ekhaya ngamaholidi, athi makazozilanda lo sisi eze aziphathele izimpahla zokushintsha. Afike azikhumule lezi thina esizigqokise zona, azifake ezakhe. Ekuhambeni kwesikhathi bezithi izingane mazifikile, mase kumele zihambe zibuyele kubo, zizokhala zingafuni ukuhamba. Ubhuti bekaze azithathe ngenkani. Kuthe nje ngolunye usuku, ubhuti besazi ukuthi akekho ngokomsebenzi. Sathi ake siye siyozibheka izingane. Into esayifica lapha yayithusa. Sathola lo sisi ezimelele ngenduku, efuna zikline indlu ngathi kukline abantu abadala. Wathuka ukusibona singena. Ekuhambeni kwethu wasala eshayela ubhuti ucingo, ethi sifike samthuka thina. Samangala ukubona ubhuti esefika ehamba namaphoyisa ezosifakela i-protection order. Washo nokusho ukuthi akafuni ukuphinde asibone. Sahlala iminyaka emibili singamboni ubhuti nezingane. Sathi sezwa kuthiwa bangenelwa izigebengu endlini
zadubula ubhuti washona. Okwasimangaza-ke ukuthi amafoni kanye nezimoto kwakukhona, lezi gebengu azithathanga lutho. Asivunyelwanga-ke nokuyomfihla ubhuti ngenxa yama-protection order. Nanokuthi-ke phela lo sisi bese awumfazi kabhuti ngokosemthethweni. So nguye owayenamalungelo kakhulu ukundlula abazali. Kuthe nje emva komngcwabo sabizwa sekuzofundwa iwill. Sathola ukuthi konke ubhuti ukushiyele lo sisi. Izingane wazishiyela ama-20,000 kuphela. Kwathi nje kuqedwa ukufundwa kwewill, wasitshela ukuthi asithathe lamahlongandlebe ezingane zikabhuti. Sathi sisabheke lokho, akuphelanga nezinyanga eziyisithupha wabe esefaka indoda emzini kabhuti. Angithi phela akamuzilelanga, ngapha ubhuti vele bekakhonza kwenye yezinkonzo ezingakwenzi lokho. Angifuni ukuqamba amanga sisi, vele azange ngiyicabange kaningi indaba yokuyothwala ngaye. Ngaqala ngenza olwami ucwaningo ngabantu abathwalisa okwangempela. Ngenhlanhla ngathola omunye ubaba owakamhlabuyalingana. Ngaqamba amanga kubazali ukuthi ngicela bangiboleke okusamadlana kule mali yezingane. Kune-course ekumele ngiyoyenza ukuze ngithole itoho. Ngokuthi abazali babazi indlela engangisithanda ngayo isikole, abacicizanga bavele banginika imali. Ngalibangisa khona-ke kulo baba. Safike senza izinto zakhona. Into nje eyaba inkinga, wathi umhlatshelo lesithwalo sizozikhethela sona. Wanginika-ke isigubhu, wangiyala ukuthi kumele sihlale la ekungeke sibonwe khona ngumuntu. Ngokuthi-ke ekhaya umuzi wakhona wase umkhulu, nalowo ube negumbi lakhe lokulala. Isigubhu sami-ke lesi sasihlala egumbini lami. Ngangisibiza ngegama lakhe yena usisi. Akuphelanga-ke neviki kwathiwa uvele washona. Kwathi nje emva kokufihlwa kwakhe usisi lona, ngathola ucingo olubuya kule nkampani yama-truck ubhuti bekayisebenzela. Kwathiwa nje bacela ukungifundisa umsebenzi wobumenenja khona. Yaqala kanjalo-ke impilo yami yangena imali. Ngathenga owami umuzi, ngathengela abazali bami iy'moto. Iy'ngane zikabhuti ngazifundisa kuma-private school. Ngikhuluma nje nami senginawami ama-truck. Izingane zakithi ngibambisene nazo kule business lama-truck. Lento yenzeka ngo-2019. Ngatshelwa-ke ukuthi umhlatshelo uzofuneka njalo after 5 years. Kulo nyaka ondlule kushone umama. Umama-ke washona ngendlela esingayiqondi, ngoba kwavele kwathiwa une-cancer. Abe angakaze aba nezimpawu. Akuphelanga zinsuku ezingakanani washona. Ngavele ngabona nje ukuthi ube umhlatshelo. Bengingafisi-ke ukuthi umndeni wami ube umhlatshelo walesithwalo. Ngiyafisa ukusijikisa lesithwalo,
Manje inkinga yokuthwala ukuthi sihamba nazo zonke izinto zaso. Ngiyacela uma kukhona umuntu othi angangishintshela sona ukuthi singadli owami umndeni. Ngicela ukufundisa labo sisi abafica amadoda sewanezingane ukuthi awazithande izingane njengezabo. Nanokuthi ake bayeke bandla ukubulala amadoda. Nokuthi ungafiki ushintshe izinto emzini. Ngoba bekungeke kufike la ukube lo sisi akakwenzanga lokhu akwenza. Bese ngifundisa ngapha ekuthwaleni ukuthi asikho isithwalo esingawuqedi umndeni. Ngiyabonga ithuba sisi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi uqabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.